In fact, as in, I will explain about your marriage life, this beautiful dream of yours as a woman. Remember, you are not, you're not working, I'm assuming. No. And there you are. You're married. Ukushada noma ushade ngesilungu noma ushade ngesiZulu likely mina ke isiZulu. Yes. Anginalo ngiyena umfazi wephepha. Oh, bangisho iphepha. Bangisho. They give you everything. Bangisho iphepha. God damn. Yeah. Iphepha nje lokuthi ngithi yabona la ngokwesintu. You were the official one. Official one. Bangazi amadlozi. Yeah, you were the Msamu wife. Them some wife into ebeke emphaphweni. It wasn't all rosy in your marriage. No. Please take us through that. Ngoba phela abantu besilisa bayachitha. Yes. Thola ukuthi angazi akaphunyuki ngabe ngiqamba manga ukuthi uyaphunyuka. Uyachitha nje achithe to the point ukuthi abuye nengane. Oh. Yes, and ekubuyeni nengane mina ke ngizothatha leyo ngane kube ingane yami ngizikhulisele yona. So the miscarriages were his kids? Yes. Miscarriages nje ayingane zakhe. Wow, how many? Abo masiyosiya lapho masesokhuluma ngama miscarriage uNkulunkulu wenza nje ukuthi esami isibeletho asivale to the point ukuthi anginazi ingane komini. Yes. During, how many miscarriages you spoke? I think maybe 4. 4 miscarriages? Yes. Wow. Wow.